Sacela ukunibingelela bazalwane nonke egameni elihle lomfowethu uKrestu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza isifundo sethu, isifundo 9. Senza usifundo 9. Isihloko sesifundo 9 sithi ukuphila kukuKrestu kuphela. Ukuphila kukuKrestu kuphela usifundo 9 lona esiwenzayo usuku namhlanje. So ngiyacela masivala amehlo nxa sithandaza. Mdalo amazulu nomhlaba Thixo olungileyo, wenzile zonke lezi zinto ngamandla akho emazulwini phezulu nasemhlabeni phansi, konke kufakaza ngobukhulu nodumo nenkazimulo yakho. Akukho lutho okwahlulayo. Sicela Nkosi uvule ingqondo zethu sikwazi ukuqonda izibhalo, samukele izwi lakho ngenhliziyo enentokozo, ukuze sizokufumana lokhu kuphila okuphakade kuthiwa kuphela kutholakala kuKrestu. Singathi Nkosi ungasenza siqonde izwi lakho esikhathini samanje, siyakucela lokhu egameni lomfowethu uKrestu inkosi yethu. Amen. Ngiphinde ngibingelele abazalwane egameni lomfowethu uKrestu inkosi yethu. Amen. Sikusifundo 9 osihloko sawo sithi ukuphila okuphakade kukuKrestu kuphela. Ngokungapholisi amaseko sizofunda indimana yekhanda eyengamele lesi sifundo. Indimana yekhanda eyengamele lesi sifundo sithi ukuphila okuphakade kukuKrestu kuphela itholakala kuJohn 10 uverse 10. John 10 verse 10 ifundeka kanjena: isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Amen. Kule ndimana bengifuna laphana lo line okugcina. Okay, lo musho wokugcina athi khona uJesu Kristu, mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Amazwi akhulunywa nguJesu Kristu la. Uqala uveze isela ukuthi kalize kungekubulala nakubhubhisa. Uyabona? Kodwa yena uJesu Kristu kungakweba futhi isela. Kodwa yena uJesu Kristu mayeza uze ukuthi sibe nokuphila, abantu bebe nokuphila, bebe nakho kuchichima. Inhloso yalesi sifundo ukubonisa ukuthi ukuphila okuphakade kufunyanwa kuKrestu kuphela. Mhlawumbe uma sizokhumbula kahle ngilesi sifundo besisenza sikhuluma ngokuwa komuntu, sizokhumbula ukuthi umuntu ngokungena kwakhe ekulingweni wavalelwa ngaphandle kwensimu yase-Edeni. Mase sekuthiwa ngokunjalo akabanga yisaphinda abe nesabelo emthini wokuphila. Ngendlela enjena isono saletha ukufa. Kepha uthando lwaNkulunkulu lwalungisa indlela leyo umuntu ayengaphinda futhi ngayo afumane indlela yokuphila. Le ndlela-ke yayinguJesu Kristu. Ilokho-ke ezofuneka sikufunde ngokusizwa uNkulunkulu sikuqonde sonke osukwini lanamhlanje. Ukuthi umuntu ukhathonile Edeni, siyakhumbula ukuthi kwathiwa phakathi nensimi kukhona imithi ewuthiwa khona umuthi wokuphila nomuthi wokwazi okuhle nokubi. Umuthi wokwazi okuhle nokubi lona ababekelwe ngawo umyalo ukuthi bengawudli, bengadli iy'thelo zawo ngoba kwakuhlolwa, kwakuvivinywa ukulalela kwabo nokuthembeka nanokuthanda uNkulunkulu. So lo muthi wokuphila ubukhona bawo bakubanikeza impilo. So nokuhlakanipha ngoba bekhula physically, bekhula bebe nempilo ngokwesiqu physically, bebe nempilo futhi ngokomqondo, uyabo, benalokho kuhlakanipha. So bathi uma sebona kwasekuphoqa ukuthi abaphume e-Edeni. Uma ufuna uGenesis 3, so khathi bephuma abahambanga nomuthi wokuphila. So khathi bengasekho eduzane nomuthi wokuphila, ukufa kwasekubalula-ke njengoba kwakuthenjisiwe ukuthi uma bedla bayokufa nokufa. So ukufa-ke ngendlela enjena isono saletha ini ukufa kubona. Kodwa-ke uthando lwaNkulunkulu lwalungisa indlela leyo umuntu ayengaphinda futhi ngayo afumane indlela yokuphila. Le ndlela-ke yayinguKrestu. Ukuthi okay, sizofunda ukuthi uKrestu wabe sesikuletha kanjani ukuphila. Mhlawumbe umuntu umbuzo angayibuza wona ukuthi okay, siyezwa-ke kona u-Adam no-Eva pho bafelani-ke bonke abantu na? Mhlawumbe umuntu umbuzo angazibuza wona loyo. Okay. Mhlawumbe into ekufuneka siyiqondisise ukuthi-ke isono sika-Adam salethani esizweni sabantu. Isono sika-Adam lapha kuGenesis 3 salethani esizweni sabantu. Lokhu siyakuthola nxa sifunda incwadi yamaRoma, amaRoma 5 verse 12.
afundeka kanjena, Roma 5:12. Ngakho-ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bonile. Amen. Isono sangena ngamuntu munye, u-Adamu, nangesono kwangena ukufa kwafikela abantu bonke, ngoba bonke banjani bonile. U-Adamu-ke umuntu wokuqala kwaba khona ukhokho wabo bonke abantu emhlabeni, ngoba izizukulwane ngezizukulwane zidabuka lapha ku-Adamu. So ngaye ngokona kwakhe wangena ukufa. Singakhohlwa sithena ey'fundweni ey'dlule uma kuchazwa isono kuthiwa isono siwukweqa umthetho, uyabo. Sathi kwesinye isifundo kuthiwa ukweqa umthetho, kwathiwa bonke abenza isono bayeqa umthetho ngokuba isono siwukweqa umthetho. Saphinde sathi uma sifunda sathiwa ukuthi inkokhelo yesono ingukufa, ukuthi umuntu owonayo ekugcineni vele ukufa is guaranteed, yabo. So nalana ngoba isono kuthiwa safika ngo-Adamu, singamuntu munye ukufa kwafikela bonke abantu. Mhlawumbe into ekufuneka siyiqonde la ngokusizwa uNkulunkulu sixwayisene ngayo ukuthi isixwayiso esanikezwa abazali bethu bokuqala u-Adamu no-Eva kathi uNkulunkulu ethi kubona ngokuba mhla udla kuwo lo muthi okwazi okuhle nokubi uyakufa nokufa. uNkulunkulu ngokusho kwakhe njalo kwakungasho ukuthi bebezofa ngalolo suku abadle ngalo muthi abawunqatshelwe, kodwa kwakusho ukuthi ngalolo suku isinqumo esingena kwaphulwa sasizokhishwa. Ungafi kwakwethenjiswe kubo ngaphansi kwesimo sokuba balalele uNkulunkulu. Ngokona kwabo noma ngokweqa kwabo umthetho babezolahlekelwa ukuphila okuphakade. Ngalolo suku babezonqunyelwa ukufa. Okay, mhlampe-ke umuntu umbuzo akazoyibuza wona ukuthi okay, uma kwana u-Adamu no-Eva sekungena ukufa, bangaki kanti abantu abonileyo na? Bangaki abantu abonileyo na? Basifunda uRoma 3:23. uRoma 3:23 ufundeka kanjena, uthi-ke ngokuba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Ngokuba bonke bonile abantu basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Mhlawumbe khona laphana kuRoma 3 ngicela sifunde no-verse 10 othi-ke njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo, akakho noyedwa. Akakho olungileyo, akakho noyedwa. Akakho umuntu ongameshaya isifuba ethi mina ngilungile. Okay, uNkulunkulu Roma 3:10 uthi-ke njengoba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo, akakho noyedwa. Ku-12 futhi njengoba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Ngiyakholwa ukuthi ngokusizwa uNkulunkulu kuyoke kufika iy'fundo futhi ezijule kabanzi ngalamazwi la esisanda kwafunda uRoma 3:10 noma uRoma 3:23, ngokuba kufanele mhlawumpe omunye lamavesi abanye bayawasebenzisa ukuthi baphule umthetho kaNkulunkulu, bone sebazi masebethi akakho vele olungileyo. Kodwa-ke asiqapheleni lokhu, uNkulunkulu uthini? Uthi akakho olungileyo, akakho noyedwa. Into ekhona ukuthi abantu abaningi bakhohlisekile maqondana nesimo sezinhliziyo zabo. Ababoni ukuthi inhliziyo ingumkhohliso ngaphezu kwazo zonke izinto futhi yimbi kakhulu. Bayake bazizongolozele ngokwabo ukulunga, benelise ukufinyelela emgomweni wabo wobuntu ngesimilo sabo. Kepha kodwa ibuhlungu indlela abahluleka ngayo. Uma bengafinyelelanga ezimisweni zobuNkulunkulu futhi bengenakwazi ukuthi ngokwabo behlangabezana nakho konke engathini ukudingwa nguNkulunkulu. Singazilinganisa thina ngalesi silinganiso esiyithi, siziqhathanise thina sodwa phakathi kwethu. Kungenzeka sisho ukuthi kungani nathi senza njengoba ubani lo nalowayana benzile. Kepha umbuzo uzobuza kahlululweni lo ukuthi ngabe sizifezile yini izinto ezifunwa yizulu na noma ey'funwa uNkulunkulu na? Lowo mbuzo uzobuzwa. Nokuthi ngabe siyafinyelela ezimisweni zobuNkulunkulu na? Noma ngabe izinhliziyo zethu zinobudlelwano noNkulunkulu wasezulwini na? So ilokho uNkulunkulu athini. So khona isifundo sesike sasifunda futhi sasikhuluma ngoNkulunkulu weqiniso, lapho kuvela ukuthi uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba. Okay, uNkulunkulu ongunaphakade. Khona phakathi khona
nginguJehova, angisiye umuntu, ngingongcwele. So umehluko yazi kuyavuka lokho ngoba uNkulunkulu wathi uNkulunkulu uqinisa unjani? Ungcwele. Uma kuthiwa ungcwele akanasono, ulungile, uyabo? So lapha singabantu uthini uNkulunkulu? Uthi akekho olungile, akukho noyedwa. So uNkulunkulu weqiniso-ke ulungile ngoba akanasono umsulwa. Singabazalwane, ivangeli liyashunyayelwa. Abanye baba nenhlahla yokuthi bathi xa bezalwa bazalelwa ey'ndaweni lapho kwakukhulunywa khona ilanguage yasezulwini nje kuphela, abakwazi okunye. Kodwa noma kunjalo bawenzile amaphutha, kwadingeka ukuthi bexolise kuNkulunkulu noma bexolise kulabo bantu ababonayo. Abanye njengamanje abekho aware ukuthi bayona, but kuyothi uma kuqhutshekwa kufundwa izwi laNkulunkulu bese bebona ukuthi no, ngonile, akukhona ukulunga engikwenzileyo, bese kufuneka behambe beyoxolisa, yabo? Abanye baphendukile-ke ngokusizwa uNkulunkulu bashiya impilo yabo endala, zathethelelwa izono, uyabo? Sebephila bazidalwa ezisha. Kodwa khona lapho bephendukile kukhona ukusoleka, noma kwakukhona ukusoleka nalaba abazalwa ekukhuleni kukhona lokho kusoleka, yabo? Kodwa uNkulunkulu ulungile, akanakusoleka, akanabala, akonile, uyabo? Lawo mehluko phakathi komuntu noNkulunkulu. Ngakho ukuze ukwazi uNkulunkulu uma ekhuluma ngenhliziyo zethu emhlabeni nje, kepha asazi kumele sazi ukuthi inhliziyo yimbi futhi ingumkhohlisi phezu kwakho konke. Ubani ongayazi na? uNkulunkulu ukhuluma ngenhliziyo yomuntu ukuthi imbi. Yingakho kungeke kuze kukwazi ukuthi umuntu ame athi mina ngilungile, ngoba uNkulunkulu ukhuluma ngenhliziyo yawo wonke umuntu okhona emhlabeni. Ngoba esisho sithi siyibekela imigomo ethi hhayi mina nginenhliziyo ende, hhayi mina ngiyaphuza ubuqotho. Kodwa uNkulunkulu into asiqiniseka ngayo ukuthi inhliziyo nje iyodwa imbi futhi iyakhohlisa phezu kwezinto zonke. Ngabe ubani ongayazi na? So khona ama-advices ayo kenziwe mase kuthiwa umuntu hhayi yazi, just follow your heart. Siyabazalwane, indaba yokuthi just follow your heart siyabona ukuthi asikwazi ngoba uNkulunkulu uthi inhliziyo imbi, uyabo? Ayilungile. So kumele silandele ukukhuluma koNkulunkulu ngoba ngingalandela inhliziyo yami ingikhohlisa, ithanda izinto engamele ngizithande ngoba lezo zinto zenza ukuthi ngone. Isono sesihlukanisa umuntu noNkulunkulu. Mhlawumbe umuntu umbuzo angazibuza wona ukuthi ngubani ongavula amangcwaba na? Okay, kwafika isono, safikela abantu bonke nokufa, yabo? Isono saletha ukufa kwafikela abantu bonke. Manje sinenkinga yamangcwaba. Mhlawumbe umuntu umbuzo angazibuza wona ukuthi ubani ongavula amangcwaba? Kodwa khona into engifisa ukuthi siyikhumbule, ngoba uJesu Krestu sathi masifunda lapho esifundeni sithi uNkulunkulu kaKrestu, safunda izibhalo zimchaza noma izwi laNkulunkulu limchaza ukuthi uNkulunkulu wayekhona ekuqaleni, ekuNkulunkulu enguNkulunkulu. Mhlawumbe umbuzo ukuthi okay, noma wayelingana noNkulunkulu uJesu, wavuma ukuthi enzeni na? Okay, uJesu ngesimo sakhe wayelingana noNkulunkulu. Khona sizokuthola masifunda ngoFiliphu, incwadini yabaseFiliphu, uFiliphu 2 uvesi 5 kuya ku-7. uFiliphu 2 uvesi 5 kuya kuvesi 7. Incwadi uFiliphu 2 uvesi 5 kuya ku-7. Ngicela siwufunde. Kuthiwa-ke Filiphu 2 uvesi 5 kuya kuvesi 7. Uthi uFiliphu 2 vesi 5 kuya ku-7, mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKrestu Jesu, owathi enesimo sikaNkulunkulu akazange asho ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. 7. Kepha wazidela ethabatha isimo senceku, enziwe ngomfanekiso wabantu. Amen. Singakadluleli nje kakhulu, siyakhumbula kade sisenza isifundo sithi uSathane isitha sikaNkulunkulu, ukuthi uSathane ezulwini waba nomona nomhobholo nobugovu, wanganeliseka, waba nombango, wathini? Waba nempakamo nje, yebo. Wathi uyothatha isihlalo sakhe esikhuphule phezulu, waze wathi ngibe ngangophezu konke. Wayefuna ukulinganisa noNkulunkulu, kwaba ukuwa kwakhe-ke. Uma esefikela emhlabeni still wenza into efanayo, ukhohlisa u-Adamu no-Eva. Uthi ku-Eva, mhla wadla lo muthi ayakuvuleka amehlo akho ube njengoNkulunkulu, yabo? So basisebona-ke nabo ngoba bayikholwa lento ayikhulunywa uLucifer, uSathane, I mean. So
usathane ufaka umoya wobugovu nomoya wempakamo nomoya wokunganeliseki, yabo, nomoya wokubanga, ngibe ngangophezu konke. uNkulunkulu yazi mhla nadla niyoba njengoNkulunkulu. Lowo moya wokunganeliswa isimo okusona njengamanje, ufune okungaphezulu onqatshelwe khona, efuna usathane udumo olungafanele, udumo lolu waJesu Kristu afuna ukuthi kube olwakhe, yabo, nakadamoze njalo. Kodwa masifuka ukubuka, siyabuka ukuthi izimilo zikaLucifer nesimilo sikaKrestu sehlukile, ngoba uJesu Kristu kuthiwa mawubekini lowo mqondo wawukhona nakuKrestu, owathe nesimo sikaNkulunkulu akaze washo ukuthi kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. So engqondweni yaJesu kuthiwa kepha wazidela ethabatha isimo senceke enziwe ngomfanekiso wabantu. Ebukhoneni bukaJesu, uJesu ukuhlale kulungele ukuthobeka, uyabo, ukwehla. Ngicela ukufunda njengoba khona la uverse 3 kuFilippi 2 verse 3 uthi-ke, ningenzi lutho ngombango nangodumo lezwe, kepha ngokuthobeka nishayise ngathi abanye bakhulu kunani. Amen. uJesu Kristu ngelanga sizoyifunda nje impilo yakhe ukuthi ehamba lapha emhlabeni wayithobiseke kanjani, uyabo, ethobeke kanjani, emnene, engenabungozi. So ilokho nje engangithethekisa ukuthi usathane nawo umuntu umoya akazoyisihlola ngawo lapha ekhaya ukuthi unomoya kabani. usathane unomoya wempakamo, wokufuna izinto okungesizona ezakhe, uyabo, nokufuna ukudunyiswa. Kodwa uKrestu sizwa ukuthi mawubeke ukuthi lowo mqondo owawukhona nakuKrestu uthobekile, mnene, akanakho ukubanga. Uyazi indima neyikhanda ithena isela kalizi kungekubulala nakweba nakubhubhisa. uJesu Kristu wepha mina ngize ukuba babe nokuphila futhi babe nakho ukuchichima. Mhlawumbe nje singaqhubeka nesifundo, ngiyathanda ukuthi sikhumbule la ukuthi uJesu Kristu uzawuthobekile. Isela lento lena yobusela ihamba nokubanga ngoba ufuna ukuthatha into okungesiyona yakho. In case sobanjwa noma umnikazi wayenqaba nayo, uzoyenza ngendluzula, ngase kube khona olimalayo futhi ngase kube khona ofayo. Kodwa uJesu Kristu akanjalo, umbango akawufuni. Kuningi kubusela, mhlawumbe umuntu uzothi angaze ngithathe imali angiphuce umuntu. Ukweqa nje umthetho kaNkulunkulu kusho ubusela. Esinye nje isibonelo nje mhlawumbe engingasenza ukuthi uNkulunkulu ungaphingi, uyabo. Ngiqonda ukuveza ukuthi umoya wokubanga umoya ovela kuSathane, ngibe njengoNkulunkulu, nabantu ukuthi niza kuba njengoNkulunkulu, ubafaka umoya wakhe. uJesu Kristu uthi-ke ukubanga ngoNkulunkulu akuyona into yokuphanga. uJesu Kristu is willing ukuthi ehle engenzi lutho ngombango uyawunqaba. Kwi-Decalogue laphana uNkulunkulu ekhuluma u-Exodus 20 verse 1-17 emiyalelweni yakhe eyishumi, khona kathi khona ungaphingi. Ngenza isibonelo la. So ubusela abusho ukuthi umuntu uzothatha imali kuphela noma uzothatha ini. Ukuthatha nje into ongesiyona yakho kuwubusela lokho. Uma uNkulunkulu ethi ungaphingi, ngizothatha nje lokhu ukuphinga ukukhona nje esikubona ngamehlo enyama. Mhlampe-ke nangu ubaba uDlamini ushadile, ushadelwe noma uMdlamini, bese kufika mhlawumbe mina nguSisi, bese ngiyabona ukuthi hayi, umama uDlamini khona lapha ahluleka khona, bekungaba mina uMrs Dlamini ongcono ukunalo Mrs Dlamini ophambili. Into abantu besifazane iningi laba abayenzayo la, ezebe willing ukuthi ezongena ngoba ubaba uDlamini uthwele kanzima ngenxa yalonkosikazi o-1 no-2 no-3, mase eyitshela ukuthi yena uyoba ngcono, uyobangisa umoya kaSathane ukuthi kuhambe kuyobangwa, uyabo. So uyalaphayana umuntu onombanga ekhanda for sure, ngoba kwakushiwo ukuthi uSathane uwumbulali wabantu kasekuqaleni. Umuntu onomoya wokubanga ngenxa yokuthi umoya kaSathane, kunesiqiniseko sokuthi is capable lowo muntu even for ukubulala. Kungenzeka uthole ukuthi-ke ethi hayi bengibanga mina akungaze kwenziwe umngcwabo, kodwa ubukhona bami noma ubukhona balowo muntu uma nginomoya wokubanga buyabulala. Bungambulala umuntu efe fi emoyeni, efe engqondweni, efe emphefumulweni, yabo.
ukuthi umuntu onomoya wokubulala noma engasiphethe isikhali kodwa amagama akawakhulumile nobukhona bakhe benza ukuthi uma esehambile noma ekhona abantu beqale behambe o-psychologist befuna ukululekwa ngezengqondo, kube khona depression ngenxa yokuthi bekukhona umuntu onomoya wokubanga, umoya kaSathane. Ngoba izinto uma zingasenzeki engasayitholi into akayifunayo, lowo muntu is willing to do noma yini na ukuthi kwenzeke intando yakhe, even ukubulala. Ngoba khona umuntu khona ukuthola ukuthi umuntu uzombulala ngegama umtshele something bese nevele eyiqedela eyayikhunga, yabo. Kodwa ubani ombulele iloya ya, angithi yabo, naye u-wrong kodwa iloya ya, uyabo, noma kwenzeke something. Ngiqonda ukuveza ukuthi uma uNkulunkulu uJesu Krestu indlela yena akaziphethe ngayo uyakuthobeka, uyawunqaba umbango, uyabo. Uma uLucifer unjalo kuSathane, nasezulwini wayeshisa umbango, nasemhlabeni uzokwenza ukubanga ukuthi ngibe njengobani, ngibe ngaphezulu kabani. uJesu Kristu uthi ningenzi lutho ngombango nangodumo lezwe, kodwa ngokuthobeka nishayise ngathi abanye bakhulu kunani, yabo. Okay, mhlawumbe umbuzo umuntu angasizibuze wona ukuthi kwakudingekile ukuba uKristu aze afe pho ukuze azoba umsindisi wethu. Ngabe Nkosi yami kwakudinga ukuthi aze afe pho uJesu ukuze azoba umsindisi wethu? Uma ufunda wona amaRoma 5 verse 10, athi amaRoma 5 verse 10, ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe, siseyizitha, ikakhulu siyakusindiswa ngokuphila kwayo, sesitholile ukubuyisana. Amen. Sathola ukubuyisana noNkulunkulu isono siyamhlukanisa umuntu noNkulunkulu. uNkulunkulu ufike bekumthetho, umuntu weqa umthetho, shusho umuntu wasesona. Isono umuntu siyamhlukanisa noNkulunkulu. So umuntu khathi sehlukene noNkulunkulu, ukufa kaJesu Kristu kwafika ngegazi leJesu Kristu, kwadonsa uNkulunkulu, wadonsa umuntu, sekuba khona ini, sekuba khona ukubuyisana. Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe, siseyizitha, yabo. So sasiyizitha noNkulunkulu ngenxa sasihlukene naye ngenxa yesono. So ngokufa kwendodana yakhe sasikwazi ukuthi senze njani, sibuyisane noNkulunkulu. Mhlawumbe uma sizophinda futhi sifunde wona incwadi yaFilippi 2, ngicela sifunde verse 8 njengamanje. uFilippi 2 verse 8 kusakhulunywa ngawo uJesu Kristu la. Kuthiwa-ke wathi efunyenwe enjengomuntu ngesimilo, wazithobisa uJesu, elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Amen. Impela kwakudingekile uJesu Kristu ukuthi aze afe khona siza kubuyisana noNkulunkulu. Mhlawumbe-ke uma sifunda amaHebheru 2 verse 14 kuya ku-16, amaHebheru 2 verse 14 ku-16, khona esizokuthola lapha ukuthi-ke uJesu Kristu khatheza lapha emhlabeni wathatha isimo sikabani. uJesu Kristu khathi eza la emhlabeni afunda amaHebheru 2 verse 14 kuya ku-16 athi wona, ngakho-ke njengokuba abantwana behlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho, ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla wokufa onguSathane, abakhulule bonke laba abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke babeboshelwe ebugqilini. uJesu Kristu ngokufa, uSathane wayegabe ngaleyo nto ukuthi yena uyabulala. uJesu Kristu usefika usezofa yena ngenhloso yokuthi ukufa nje kwakuyinkinga kakhulu, ngiyisimo esibonakala siqeda ithemba. Kodwa uJesu Kristu uma efika esezofa, wafuneka afe khona ezomkhombisa uSathane ukuthi akanamandla kangakanani, ngoba uJesu Kristu kwakufuneka afe emaqede avuke. Khona iy'fundo ey'khuluma ngalokho, ngokufa nokuvuka uJesu Kristu. So wathi uJesu Kristu uma esefa kwasesekubonakala ukuthi hayi uSathane ngokufa amchithe obenawo amandla okufa onguSathane. So wabona ukuthi lesi sikhali uSathane akabonakala ekugabe ngaso impela sokufa, kodwa asikho ngaphezu kukaJesu, ngoba uJesu Kristu ufile waphinde wavuka echitha amandla kaSathane ukuthi ayikho into oza kuyenze, uyabo, engaxaka mina Jesu Kristu ngingumdali, nginguNkulunkulu. Mhlampe asiqapheleni lokhu, kusukela phakade uKristu wayemunye noyise, nanxa esethabatha imvelo yomuntu wayelokhu emunye noNkulunkulu, uyikhongco noma uyiwuka elihlanganisa uNkulunkulu nabantu. Ngakho-ke njengoba abantwana behlanganyela igazi nenyama, naye uqobo uJesu wahlanganyela khona lokho,
kungaye kuphela la singaba nakho ukuba ngabantwana bakaNkulunkulu ukuze abesilisa nabesifazane bakwazi ukuhlanganyela imvelo yoNkulunkulu. Yebo, mhlawumbe-ke umuntu umbuza angasezibuze wona ukuthi okay, uJesu Kristu wafa. Okay, uJesu Kristu ngokuba uJesu wafa, wanqoba ukufa, wabuye wavuka futhi. Mhlawumbe yini abayizuzayo? Okay, siyezwa ukuthi wafa uJesu Kristu. Thina sazuza ngenxa yokuthi sasihlukene noNkulunkulu, so ngegazi lakhe sibuyisana noNkulunkulu ngaye uJesu Kristu, yena wabe sezuzana. Uma sifunda isambulo 1 verse 18, kuyaphenduleka uma sifunda incwadi isambulo 1 verse 18. Isambulo 1 verse 18 ofunde kanje. Ngicela ukuqala ku-17. Ngicela ukuqala uverse 17 kusambulo 1 ngenhloso yokuthi ngizoyiqala nje ekuqaleni, ngoba la kwisambulo uJohane umambulo ebona uJesu Kristu embonweni. So uma ethi ngathi ukumbona ngaba ngasezinyaweni zakhe, uJohane onokhulumayo. So kodwa futhi kuzozwakala noJesu esekhuluma lapho. Ngicela ukufunda. So ngicela ukufunda isambulo 1 verse 17 noverse 18. Isambulo 1 verse 17 ufundeka kanje. Ngathi ukumbona ngaba ngasezinyaweni zakhe njengofileyo. Wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami, ethi, uJesu lona obeka isandla sakhe sokunene phezu kwaJohane, wathi, wasebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami, ethi, ungesabi, mina ngingowokuqala nowokugcina. Verse 18, nophilayo. Ngangifile, bheka sengingophilayo, kuze kube phakade naphakade. Futhi nginezihluthulelo zokufa nezehayidesi. Amen. Okay. uNkulunkulu uJesu esemva kokuthi afe wabe seba nezihluthulelo zokufa nezehayidesi. Isihluthulelo ukhiye. Uyabo? Uma usendlini, endlini kuvaliwe, kufunakala umuntu onezihluthulelo zakhona khona kuzovuleka endlini abantu bengene. So uJesu Kristu indaba yokufa noma yamangcwaba, ngoba besifundile kumaHebheru ukuthi wamchitha lona obethu namandla okufa nguSathane. So wafa yena wabuye wavuka. So unezihluthulelo zokufa nezehayidesi. So ngubani ongavula amangcwaba? UJesu, ngokuthi yena unezihluthulelo zokufa. Nazane uzothi 18, nophilayo. Ngangifile, bheka sengingophilayo, kuze kube phakade naphakade. uJesu Kristu ngeke eze safa. Yebo, ukufa kwakhe kwasibuyisa ukuthi sibe nokubuyisana noNkulunkulu uBaba. Sengathi ey'ngqondweni zethu singahlale sikukhumbula njalo ukuthi uJesu Kristu ngeke eze esafa futhi, ngoba usenjani, usengophilayo naphakade naphakade. Futhi nezihluthulelo zokufa nezehayidesi. Kuyaphenduleka. Ngubani ongavula amangcwaba? Oney'hluthulelo zawo amangcwaba. uJesu Kristu uqobo. Masiyaphendula isambulo 1 verse 18. Umbuzo mhlampe umuntu angazibuza wena ukuthi-ke, ngubani ongumthombo wokuphila na? Ngubani ongumthombo wokuphila na? Kuthiwa uJesu uthembisa ukubanika abantu namuhla na? Yini mhlawumbe uJesu Kristu akasithembisa siyabantu ukusinika yona namhlanje? uJohane 10 verse 10. Ngicela ukuthi siphindele kuwona. uJohane 10 verse 10. uJohane 10 verse 10 ufundeka kanjena. uJohane 10 verse 10 ufundeka kanjena uthi-ke, isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchichima. uJesu Kristu abantu bathembisa ukuthi baza kuba nokuphila futhi baza kuba nakho ukuchichima. Asiqapheleni, okuyikhona kuphila umuntu angakuthokozela yilokhu kuphila angakuhlanganyela kukho noJesu. Kulokhu kuhlanganyela konke, ukulangazelela nokufisa kobugovu kuyadeda, kudedele ukusebenza okunokuzidela. Yebo, khona izinto esinazo eziwubufakazi nje bokuthi asikahlanganyeli noJesu Kristu, ngoba uJesu Kristu sike sabona ukuthi impilo yakhe inokuthobeka nokulalela uNkulunkulu nokuncipha, akawufuni umbango. Kodwa uma sesihlangene noJesu Kristu kuzophela zonke lezi zinto ey'khona, impakamo nobugovu, konke kuzodeda. Uyabo? Kudedele ukuthi sibe abantwana kaNkulunkulu, bese uNkulunkulu uyakwazi ukusisebenzisa. uNkulunkulu ufuna ukusisebenzisa, akakwazi ukusisebenzisa uma sisenesimilo sikaSathane. Yabo,
ngoba uNkulunkulu uyamsebenzisa umuntu ekhuluma elalelwe, bese futhi uNkulunkulu uyamsebenzisa umuntu ephila impilo engenabugovu, ngoba ekugcineni ukukhuluma umuntu kufanele into akayikhulumayo ihambisane nempilo yakhe, uyabo? Omunye engasashongo nje ukuthi ngumzalwane, kodwa izenzo zakhe, omakhelwane bakhe, yakho kuthiwa kepha sinaleli qulu elingaka labofakazi bazosho bona ukuthi umzalwane. Angisho ukuthi umuntu uzohamba eyikholekisa. Izulu lona-ke lizokufakaza lokho ngempilo yakhe, nabantu ngesibavalele ngaphandle bawofakazi. So uma umuntu esehlangana noJesu, ngalokho ukuhlangana konke, ukulangazelela nokufisa kobugovu kuyadeda empilweni yomuntu, bese umuntu-ke elungela ukuthi enze uNkulunkulu akakushoyo, aye lapho uNkulunkulu akamthuma khona. Mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi-ke nxa sesimamukele uJesu Krestu njengomsindisi wethu, thina-ke sizuzani? Okay, thina-ke sizuzani uma sesimamukele uJesu Krestu njengomsindisi wethu? Ngicela sifunde uJohn 5:24. uJohn 5:24 ufundeka kanjena. Uthi, ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade, akayi kwahlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Amen. Isihloko sesifundo sitheni? Sithi yena ukuphila okuphakade kufunyanwa kubani? kuKrestu kuphela. Isihloko sesifundo sithi ukuphila kukuKrestu kuphela. Ukuphila kukuKrestu kuphela. uJesu Krestu uthini kuJohn 5:24? Uthi, ngiqinisile ngithi yini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade, akayi kwehlulelweni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Cela sifunde futhi uJohn 3:36. uJohn 3:36 wona ufundeka kanjena. uJesu Krestu futhi uyakhuluma lama, uthi, okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana kayikubona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe. Amen. Okholwa indodana bani? Indodana uJesu Krestu. Unani umuntu okholwa uJesu Krestu? Okholwa indodana unokuphila okuphakade, kepha ongakholwa indodana, ongakholwa Nkosi yami uJesu Krestu kayikubona ukuphila, kodwa indaba, kodwa intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe lowo muntu lokhu engakholwa indodana. Asiqaphele lana-ke, labo abambonayo uKrestu esesimeni sakhe soqobo, bese bemamukela engene ey'nhlizweni zabo, sebenokuphila okuphakade. Ukumamukela, uzwile wabona ngayo imisebenzi yakhe, bese uyamamukela. Uthini uNkulunkulu ngokwenze njalo? Unokuphila okuphakade. uKrestu uhlala kithi ngomoya, nomoya kaNkulunkulu sewamukelwe wangena ngokholo ey'nhlizweni zethu, kuyobe sekukuqala kokuphila okuphakade njalo. Siyakhumbula? Amen. Khona lapho sifunda khona ngesihloko sesithi umsebenzi kamoya ongcwele. Siyakhumbula uJesu Krestu khathi sekhuphuka ebuyele ezulwini ukuthi wathi anizukunishiya nodwa nizintandane, kodwa uyawucela umoya ongcwele ukuba wehle. Umoya ongcwele wawuzotholwa yilaba abamukele uJesu Krestu. So umuntu kungenza mhlawumbe ngolenembeza yakhe ethinteke, mhlawumbe engakwenzi okuthile, akhuzeke, yabo, kodwa lokho akusho ukuthi ngabe nomoya ongcwele. Umoya ongcwele laphana uJesu Krestu, uma ufunda uJohn 14 uzothi uJesu izwe lingemamukele umoya ongcwele, izwe abantu abangakholwa indodana, abantu abangakholwa at all. So umuntu asiphike ukuthi engaba nakho ukwenza ukuhle, mhlawumbe ekhuza, kodwa lokho akusibona ubufakazi bokuthi unomoya oyingcwele. Umoya ongcwele uma ufunda uJohn 14 uhla nawo, uzotholwa abantu abamukele uJesu Krestu. Bese esikhundleni, bese ngoba nawo vele uNkulunkulu, ube umduduzi, ube umfundisi, ube umqondisi, usikhumbuze, usifundise, ube umthokozisi, kuningi ekuthona kwenziwa umoya ongcwele. Ngomoya ongcwele uhleli endaweni kaJesu Krestu. So ngiyakho uJesu ethi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, ngoba wayazi ukuthi asidingi ukubekana sodwa siyobe uNkulunkulu. Wayazi ukuthi khathi ekhuphuka yena uzowehlisa umoya ongcwele. So uma sesikholwa uJesu Krestu sithi siyakholwa, umoya wakho oyingcwele uNkulunkulu, izulu bese liwuthumela ukuba uhlale kithi. Mase iy'nhliziyo zethu bese sekuba weni ukuqala kokuphila okuphakade. Mhlampe-ke umbuzo womuntu sesizovala angazibuza wona ukuthi-ke kwagcizelelwa kangakanani ukuba namandla kukaJesu phezu kokufa? Siyamuzwa uJesu Krestu uyasho ukuthi unamandla phezu kwethuna
nani ne-high phezu kokufa ne-high uney'hluthulelo, wayefile, useyaphila futhi uphila kuze kube naphakade naphakade. Kodwa uma ufunda uJohane 11, uNkulunkulu khona akugcizelelayo laphaya. uJohane 11 uvesi 25. Uma ufunda uJohane 11 verse 25, ufundeka kanje. uJohane 11 verse 25 uthi, uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa wophila. Kusho uJesu uthi, mina ngingukuvuka nokuphila. Kodwa yini indaba? Uthi, okholwa yimi, uzisho yena uJesu Kristu, noma efa wophila. Manje singathini la? Kokholwa uKrestu ungukuvuka nokuphila. Okholwayo uKrestu ungukuvuka nokuphila. Ngomsindisi wethu ukuphila okwakulahlekile kwabuyiselwa. Uyabo? NgoJesu sesisilahlekelwe ukuphila, kwasekuphila kwakulahlekile kwabuyiselwa. Ngokuba unokuphila kuye uJesu, ukuba amvuse lowo amthandayo, ukuba uJesu Kristu yena uqoba amvuse. uJesu Kristu unalo ilungelo lokunikeza ukungafi. Umbuzo wokugcina sesivala esifundweni sethu namhlanje uthi, siyonikezwa nini isipho sokungafi kulabo abakholwa egameni likaJesu? Amen. Mhlawumbe umbuzo omuhle-ke lo ukuthi-ke siyokunikezwa nini ukungafi, ngoba njengamanje kufa wonke umuntu, kufa okholwayo, kufa ongakholwayo. Futhi ayikho indlela ongathi okholwayo ufa ngendlela engcono, ongakholwayo ufa kanzima. Njengamanje umehluko ubonakala ungekho. Abantu bayabonakala, balala ubuthongo bokufa ngey'ndlela ezehlukene zonke futhi azamukeleki. Kodwa mhlawumbe umbuzo umuntu akazozibuza noma uJesu Kristu ethi uvuka nokuphila, okholwa uye noma efa uyophila. uJesu Kristu yena unezihluthulelo zokufa nezahayidesi. Kunini lapho uJesu Kristu ayophilisa khona abantu abafile? Mhlampe miningi imibuzo engavuka ezophenduleka siqhubeka nezifundo uma uNkulunkulu esipha ukuphila. Ukuthi siyonikwa nini isipho sokungafi laba abakholwa egameni likaJesu? Bayonikwa nini isipho sokungafi abakholwa egameni likaJesu? Lesifunde indemana abaseKorinte bokuqala 15 uvesi 51 novesi 52. abaseKorinte bokuqala 15 uvesi 51 novesi 52. Ufundeka kanjena waseKorinte bokuqala 15 uvesi 51 novesi 52. Uthi, bekani ngiyanitshela imfihlakalo, asiyukulala sonke, kepha siyakuguquka sonke, ngesikhashanyana, ngokuphazima kweso, ngecilongo lokugcina, ngokuba icilongo liyakukhala, abafileyo bavuswe bengenakubola, thina siguqulwe. Amen. Isho kanjani? Sitshelwe imfihlakalo, asiyukulala sonke. Uma kukhulunywa ngokulala, kukhulunywa ngokulala ubuthongo bokufa. Uyabo? Umuntu ezembelwe engcwabeni afake ebhokisini, kukhulunywa ngakho kokulala-ke la. Uma kuthiwa asiyukulala sonke, yabo, kepha siyaguqulwa sonke. Uyabo? Ngesikhashanyana, ngokuphazama kweso, ngecilongo lokugcina, ngokuba icilongo liyakukhala, abafileyo bavuswe, bayovuswa abafileyo bengenakubola, thina siguqulwe. Amen. So siqapheleni lana-ke, kuthiwa izindleko zokusindisa izwe noma isizwe azisoze zabonakala kuze kufike isikhathi lapho abasindisiweyo beyokuma kanye nomsindisi wabo phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Njengoba beyobe sebenawo amandla okwazisa ukuba yigugu kokuphila okuphakade nomvuzo wokuphila okuphakade, bayozwakala ngengoma yokunqoba nokungafi okwahlulileyo, bethi ngezwi elikhulu, lifanele iwundlu elahlatshwa ukwamukela amandla, ingcebo, nokwazi, nokunqoba, nodumo, nenkazimulo, nesibusiso. Amen. Isifundo losuku namhla esithi ukuphila kuKrestu kuphela. Indemana yekhanda ibiyengamele sonke lesi sifundo uJohane 10 verse 10 ethini, iselakalizi kungekubulala nokweba nakubhubhisa, kepha mina uJesu ezisho yena ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuchechime. Amen. Isela yini? Umuntu othatha izinto engesizoni zakhe. Umuntu othatha izinto engesizoni zakhe, engqondweni yakhe kuyohlala kukhona ukuthi uma izinto engasenzeki uzobulala,
uzobhubhisa nanoma ingayiphi na indlela. Kodwa-ke ukuphila kutholakala kuJesu Kristu kuphela. Amen. Ngosizo uNkulunkulu nxa sasiphila ukuphila, isifundo esilandelayo siyosifunda isifundo 10. Uzobe ukhuluma ngokuthi-ke isihloko sawo-ke ukufundisisa incwadi kaNkulunkulu. Ukufundisisa incwadi kaNkulunkulu. Masikhuleke. Siyakubonga mdali wamazwe nomhlaba uThixo olungileyo. Sibonga Nkosi ukuthi uyasiqinisekisa ukuthi ukuphila akunakukhokhelwa, kodwa kutholakala ngokukholwa. Umuntu ekholwa yizwi lakho, bese Nkosi uhlala naye ngomoya wakho oyingcwele. Siyabonga Nkosi ukwazi ukuthi lesi sifundo Nkosi usasitshelile ukuthi lokhu kufa kubonakala kuyinkinga. Nkosi, uney'hluthulelo zakho zokufa nezehayidisi. Siyabonga Nkosi ukuthi ekugcineni usiduduzile, wathi ukuze iy'khathi lapha lezi hlobo zethu ababekholwa kuwe Nkosi bayokuvuka bengenakubola, kusazoguquka Nkosi. Leso simangaliso esikhulu osixoxela sona, sengathi Nkosi besingangasilindela nje ukuthi sibone ukuthi kuzokwenzekani lokho, kodwa besingasilindela sibe silungisisa ngey'milo zethu ngokusizwa izulu, ukuze ukubonakala kwakho ngamafu Nkosi kungabi yingozi kuthina, kepha kube yinkululo Baba olungileyo kukho konke ukubopheka esiboshwe kukhona uSathane. Ngicela ube nathi Nkosi, sizoqhubeka sifunde Baba, lithuba osipha lona. Siyathandaza, siyakholwa Nkosi usenzele usekhaya ezulwini ngokubona kwakho ukuthi siyadinga. Egameni leNkosi Jesu Kristu. Amen.